kodwa uyamkhaza wazi ukuthi unjani lo ongena kuvalile. Iphelele lento kaSimakazi. Awutshela ukuthi uthi iphelele lento ayishoti ngalutho le. Ayishoti ngalutho le. Lalela, i-identity yakho kuye ayishintshiswa ukuthi wena wenzeni ulaphi. Awunikhona yini kodwa bazalwane? Ngicela ubrother oyedwa nje, just one brother. Ubrother oyedwa. Just a brother nje. Gijima brother, gijima brother. Awu. Thank you sir. Hoza msheni. Igama lakho bani? Sakhiseni bani? Shabalala. Awuhlalela. Ngeke uhlale lapha. Hlala. Ungubani? Sakhiseni. Shabalala. Okay, awuwele phansi iwa. Shona phansi. Awumnikeza imic umbuzo ngubani? Nikeza imic umbuzo uphuma. Ubani igama lakho ba? Usakhiseni. Noma usulele phansi ubani igama lakho? Usakhiseni. Awushintshi noma ulele phansi usoba. Usakhiseni. Awushintshi noma uselele phansi. Yingakho indodana yolahleko ngaphambi kokufaka ulahleko kuthiwa indodana. Ngoba i-identity yakhe azange ishintshe ukuthi ulaphi. Useyindodana noma elekho uyindodana. Bazalwane noma siphansi silente singiye kuye. Noma ngabe imali ayikho, noma ngabe bahleba ngawe, noma ngabe banandaba, uyilento. Labo shaka. As he is, so are we. For God so loved the church that he gave his son. Lithi uNkulunkulu walithanda ibandla kangaka wase wanikela ngendodana. Lithi walithanda izwe ukuthi athathe izwe lenza ibandla. Awuthandanga ngoba usesontweni. Usesontweni ngoba uyathandwa. Awunikeli ukuze uthandwe. Unikela ngoba uyathandwa. Awunikeli ukuze ubusiseke. Unikela ngoba ubusisiwe. Incwadi yabaEfesu uthi wasibusisa kuye umhla ngawo zonke izibusiso. Yini ufuna ukuzenza ungathi uNkulunkulu ukuthanda ngoba usuyakhonza? Njengoba ekuthanda ungakhonzi. Yini ufuna ukwenza manje ukuthi ngoba usuyiphathe kahle uNkulunkulu uyakuthanda, wakuthanda ungayiphethe kahle? Ola khathale shekela. Wakuthanda uhlele emtipitweni. Wakuthanda uhlele etshwaleni. Wakuthanda ukhonza amadlosekini. Wakuthanda uJehova. Lalela, akuzona ibhikila ezambamba emnqamlezweni. Ibhikila zangelawo amandla wokumbamba. Ibhikila zang ngoba lithi iBhayibheli naye efika. Bethi sifuna uJesu waseNazaretha wathi nami mina. Lithi iBhayibheli bawela phansi bonke. uPetro mayehosha inkemba. uJesu wathi kuyisela lento la uyithathe khona. Awazi ngingabiza mina ingelosi zikababa. Kodwa uthando lalezi ukuthi athi ho ngathi ke babona uMichael beshukuma bethi this is too much. What I
no. Imani Michael, imani. Oh Michael bathi hayi ngeke manje ngeke. Sasi now ngeke. Uthi umuntu omdala mayikhuluma uthi babuza yini manje unje. Yabona behosha inkemba bethi besemhlabeni. Wathi no, don't come boys. I love them too much to get off the cross. Ibhekile asila ayashona ibhekile ezambethela wabethela uthando uthena ebona urathebe shiya amadlozi eshumayela ivangeli wabambelela ebona ushiya izinto ezibezikindezela uhamba njengentombi yevangeli wabekezela akuzona ibhekile ezambambe emnqabulezweni zobanjwa uthando. Wabukhonza wathanda ungakakhonza. Ayikho into efrustrate umusa kaNkulunkulu njengomuntu ofuna ukwenza izinto ngaphandle ukuthi abe lento aseyiyo. Ngikuphinda futhi, ayikho into efrustrate uNkulunkulu njengokuthi uNkulunkulu esemenzile afuna ukwenza izinto ngaphandle ukuthi abe lento uNkulunkulu asemenze waba yona. Yilento abese ukuthi bahle awufuna ngoba bebesama ukuba into asebayini ngoba yena kwi-council kwi-committee uthi asenzele umuntu ngomfanekiso asifuze. Usho ukuthi mayemenza ufana noNkulunkulu ufuze uNkulunkulu. Kodwa inyoka mayifika ithi manihla nizofana nayo. Kodwa sesifana kuthe mabehla balahlekelwa ukufana nayo ngoba akona ukudla okubeze ukuthi bafane kodwa uthando ngoba lithi iBhayibheli wasikhetha kuye othandweni. Ngiyakusho le wakhetha eyazi amaphutha akho. Hayi lawa wenzile hayi nalawa ingakho maye sikhombisa kuHosea phela ube umyeni othembakele kunkosikazi ongathembakele ngoba sikhonjiswa uKristu. Igama elithi Hosea lingana negama elithi Yeshua which means the savior. Akuthiwanga kuHosea hamba uthathe umfazi obephinga. No. Alisho iBhayibheli hamba uthathe umfazi obephinga, hamba uthathe umfazi ophingayo. Amanye amagama uzongena endlini usumshadile aphuma. Akushiye Hosea naye kuya mthanda. Basalani mhluku lento kaHosea. Asingahlali wonke amadoda la ngisho akekho umuntu ongayimela leyo. Uzihuda ngaphandle kuzolanda umfazi wakho. Ahambe mayebuya uthi uyakhuluma usimakadathi love her. Ngesikhathi ibandla lithi liqheka unkosikazi kaHosea wathi batshele lento ayiyo kuwe bayiyo. Labo shaka mandolo bathi hayi njengoba beshaya umfazi wakho hayi bafana naye thina ngoba ize bemkhonza babuye balandele otakhona babuye balandele obhala bayafana. Wayethi kodwa uthando lwami alibatheli alishithi uthando lwami noba sebephumile ngiyabalanda noba sebehambile ngiyabalanda. Lalela awumile la ngoba uneyikhwepha sokuma. Lalela uphila uDavid uthi noma ngihamba esigodini sothuzi lokuma angiyokwesaba lutho. You know why? Uthi ngoba wena unami abesethi udondolo lwakho nani lento ziyangiduduza. Uyazi ngiduduzwa yini? Uthi uDavid ngiduduzwa into embili. Into yakhe ingilwela ezitheni zami. So uma izitha ziza kufika amabhubesi, kufika amabhele, kufika impisi, kufika impuku
ukusho abesethi kodwa ngithanda udondolo ngoba udondolo lunje noma selizihambela mina njengemvu ngithi ngiyongena odakeni udondolo uthi intonga ingivikela esitheni zami kodwa udondolo lingivikela kimi. Ngoba uthi uDavide kunezinto engabe ngizenzile kodwa ngesikhathi ngithi ngiyakhona udondolo osalambuzi zama ukuhamba udondolo wena ubanjwe umusa. Yingakho uPostoli Pawula uthi siziboshwa zokulunga usibona sisiboshiwe. Lalela umuntu obeshiwe ukhiya wetilonga uhlali kuye noma sesifuna ukuphuma isiboshwa akuphumeki ngoba ukhiye. Bazalwane ithi ngisho le lalela uthando lukaNkulunkulu linzima kanjani. Into eyenza uNkulunkulu axosha u-Adam no-Eva akulona ulaka uthando. Ngoba into yokuqala bekunoy'hlahla eziwu-2 esinye knowledge of good and evil esinye esokuphila. Lesi sokuphila mawuke wasiphinda uphila inguna phakathi benza iphutha bathinta qala lesi esebenza ukuthi bonakala. uNkulunkulu naye babona benje wathi uma beke bathinta isihlahla sokuphila benje so baney'gebengu esiphila inguna phakathi so banabathakathi abaphila inguna phakathi so banababulala abaphila inguna phakathi. Wathi uNkulunkulu uthando lwami aluvumi wathi baqosheni. It's Christ that took them out of the garden. Ngiyangizwe abantu babekhuluma ngiyangizwe bapostoli nabaprofethi nabelusi nabavangeli nothisha ngiyangizwe bakhuluma kuthiwa umusa awukho kwitestamente elidala. Manje mina ngihlushwa ubizo likaMose ngoba uNkulunkulu wayehlelile wathi emthethweni later on ngoMose wathi umuntu onobulephero is not qualified to come to my assembly. Amanye amagama umuntu onoqhoko akanawo amandla futhi akanalilungelo lokuthi eze ezokhonza. Ubizwa uMose yini le intu lahlela phansi yaphenduka inyoka ekhonjiswa amandla afakwa kuyo. Naye qeda uNkulunkulu wathi thatha isandla sakho wathi sifake wasikhipha ukho ungathuki faka futhi. Okay hayi Mose ngizobiza abantu abanje kuwe. Kodwa angifuni uzenze ngcono kunabo. Mina yakhe into ngizoyifihla phakathi kwami nawe. Kodwa lingathi baba lithi akekho umuntu obethobeke njengoMose. Yini into ethoba uMose? Uyazi umusa wangifaka nginokho kwabantu abalibona. Usimakade ulufikile kodwa lukhona. Ngoba uJehova uyafihlana. Awu haleluya sodwe. Haleluya ndizini kaNkulunkulu. Haleluya njube. Ayangivele mqedrele salifunda iBhayibheli. Ngeke. U2 Corinthians chapter 4 lalela uthi seniqedile uthi sina lenqeba esithe akathi sinenqebo uthi sina le. This is specific. Again, we have treasure. What do we have? This treasure. Yiphi yona na ufunda ngaphezulu
inkazimulo esebusweni bukaJesu. Yes, uthi le inkazimulo sinayo kodwa ihlele etsheni sobu kodwa ikhona ihlele etsheni. Kodwa uNkulunkulu uyahlupha yini uthatha inkazimulo uyifake esitsheni uthi hayi ngoba ngiyabaza abantu. Uthi uNkulunkulu imina ngedwa inkampani engenayo inkinga yokuveza ama-problems ama-staff members of my company. Okay, in the business world bad publicity is not good for business. Abantu abakusebenzela yingakho uma mhlawumbe ubona kusokhosini noma igeke make kwabonakala umsakazi somewhere dake uyashesha qoshwa ukuze inkampani ingasa-associate nayo, ngoba inkampani vele izolimala uma kunezisebenzi ezingalungile. Kodwa uNkulunkulu uthi hayi mina nginqele ukunivulela uphahla nibone ubumba. Wavula uphahla luka-Abraham sabona indoda enamanga. Wavula uphahla lendlu yaka-Abraham sabona nomama onamanga. Athi ehleka uNkulunkulu athi uhlekana athi angihlekanga. In the presence of the Lord sabona sivulela uphahla lensizwa okuthiwa uSamson. Ibuthakathaka lensizwa wasivulela sabona umuntu okuthiwa uSolomon. Wasivulela sabona uDavid. Ayibo wasivulela sibabona sabona uRahab sabona uRuth abaphume eMowabi abangenayo inheritance sabona uJakobe igebengu. What a man ngizothatha i-bad publicity nginikhombise yona yini na ngifuna ukuqeda ngobumo. Sengiqedile yini lalela izitsha zobumba sesafunda thina ukuthi isitsha sobumba mawucabanga isitsha sobumba ucabanga lento when you see when the potter is making it brown. Kanti khona izitsha zobumba ezingekho brown zenziwe ngobumba zafike zapheyintwa zabazinhle zabukeka zabazinhle zabukeka zaphindeka mayihleli kushalufu uthi uyasibheka isitsha uthi ha yaze yayinhliphi ungabe usabona phakathi ingcebo ngenxa ukuthi ubuhle besitsha ususa ifocus enqebeni. Abesethi uNkulunkulu ngizakuletha inhlupho zesikhashana. Ngenzani na ngiqeda ubuhle bobumba. Kuthi ngesikhathi ubumba lithi ngenzeni athi uNkulunkulu ngiqeda ubuhle ngoba ubuhle bobumba is too much. Wenza ukuthi abantu bangayiboni ingcebo, wenza abantu bangayi-access ingcebo. What I will shatter the vessel. Uyothi when the vessel is shattered kuvela into engaphakathi. Oh shangokotolobosa lalela ubona uhlushwa kanje kuqedwa ubumo ngoba kunomusa onele ubumo. Athi uphole sekhathela ukuhlatshelwa kwendlu yakhe yasemhlabeni lithi iBhayibheli wathandaza kathathu uNkulunkulu wathi umusa wami. There's grace. My grace is sufficient. But the glory that's inside cannot be seen unless what's on the outside is broken. Mlalela uthi even though the outward man perishes but the inward man, lalela, nobody is in basic shangapa jabula ngaphakathi. Uyahlaseleka jabula bakabuza ujabulelela uthi hayi. Hallelujah.
Ungani ukuthi uthi hayi into zangaphandle ngaphakathi. Hallelujah. Awubheka ubakhala uthi makhi. Ungabona izinto zinje. Ungabona ungathi kuyaphela. Ungabona ihlaselwa ngazonke. Ungabona ihlaselwa izimali. Oh, hallelujah. I just see let's stand on our feet. Sinalenge ikhona sinayo. Lalela baselwa ivesi lelithi ube 70 lothi. This slight affliction of a moment is working for us and exceeding a weight of eternal glory. Asibambe lo. Eternal glory ayishinto yasemaphakadeni. Lithi yilo Lord akholwa kuyo to have eternal life. Eternal life akuyona into eqala mawufika ezulwini. Eternal life iqala. Make a difference between eternal life and life in eternity. Khona umehluko phakathi kokuphila emaphakadeni nomehluko amaphakade mayiphila kuwo. Le nkazimulo akuyona into yale. Ngoba uJesu uthi inkazimulo ongiphe yona nje baphe yona. Oh, hallelujah. Uthi hayi ngizobapha yona. Sengibaphile banayo ikhona. Brother, the word eternal, yes, Greek, it simply means into engenaso isiqalo, engenaso isiphelo. Noma ngabe yini efikayo ayiqede lento. Noma lokho okungaphakathi ongaphandle ungahlasela ongaphakathi aqede. Ngingathi ngenze illustration ebandleni. Athatha u2 liters about 2 liters. Ngala amanzi afakwe efridge, afreeze, deep freeze. So kune ice, amanzi asaphenduka ice. Same material, 2 liters. Asengithi shayani le. Ashaya ultimately lay amanzi. Asithi ake mshayele ene ice bafana bakithi. Lalela bayanyathela iyashibili. Bayanyathela iyashibili. Immaterial is still the same. Kodwa into engaphakathi before siza kuJesu besifana nalelo bhodlela elinamanzi. Kulula ukuthi abantu bashayeke. Kodwa njengoba sekusukuye noma bathi bashiyathela, asiyakheleki, asidilibali ngoba sinalendlebo. Awutshela umuntu oseduze kwakho ukuthi sinalendlebo. Ikhona lendlebo. Ikhona ikhona lendlebo. Noma abantu abathanda ikhona lendlebo. Noma bakhulumisa ikhona lendlebo. Noma bathi serious ikhona lendlebo. Asiyoyizama Samuel. Asiyopatanisa. Sesiba nje. Okwethu ukuthi sibo. Bese siya manifest. You have glory in you. Iyona into engavuma ukuthi uqede. Into engaphakathi kuwe. Bathi mayikhuluma
ekhuluma umposto phakathi mkhulu uJohane mayibhalela athi mkhulu ongakini uthi ngengathi ngelili lakhe iyahlupha lento ungakithi sibuye yabo into enjani ezolweni sihleli kuyo uma umthole ethi uyasimangalela uthola uJesu esifihlile kuye singabonakala la ifika uthola uJesu efihlwe kithi amanye amagama udidekile lo mjini ezolweni siphakathi kuJesu emhlabeni uJesu phakathi kuthina uzoyapi ngoba naye ezulwini lethu lasimangalela we are inside when he comes here greater is he that is inside of us than he that's in the world bazalwane sesibanjeni let us walk in the victory Jesus appeal. We are not trying to be asizami to be we already are uNkulunkulu zangenza ama human doings wenza a human being lithi iBhayibheli and Adam he breathed and Adam became a human being a living being not a living doing. We must not do so we can be but we are so we can do. Asenza ukuthi sibe kodwa senza ngoba si we don't do to be we do because we are sinalene bambake lesitsha sobumba kungenzeka ukuthi ileso ngasithanda lesitsha sobumba kungenzeka ileso osazela kahle lesitsha sobumba kungenzeka ukuthi isitsha lesi othi mawusibuka ukuthi ngeke ngidlele entweni nje kodwa angase ngibona abantu bebabaza umuhle beplate babeqeda ukudla bathi yazi ukwazi kwamnandi ukudla abantu we plate fascinated with the plate there's a plate oh Jesu sibonga ukudla sisikhothimile sibonga into ephakathi esitsheni bangathi uNkulunkulu angasiza sifunde ukudlula emntwini uJehova ngasiza sidlule emntwini sibona inebo engaphakathi emntwini ngoba inebo ayihanjiswa ukuhlaseleka kobumba inebo ihlala nobubumba soluhlaselekile bangathi izulu lingasifundisa to appreciate the treasure ake sivala amehlo Rebo shata la bakandorobos ilabrodosie de bakodo dikalo ngomambusi swakho nobhuti wakho ngezandla nabakho. I want us to pray for each other bazalwane. I want us also sike sikhulekele abazalwane bethu esibaziye emakhaya lasuka khona esibaziye emabandleni abalimele ireligion yabakhiphe esontweni uJesu sebafele ngesibanxusele namhlanje ntume uthi uNkulunkulu abenzela umusa beke bezwe indaba zokuphila ukuthi ithemba lisekhona ithemba ake sithandaze sonke baba egameni likaJesu in the name of Jesus rebabo shataya robo siatono kotolobosa reba setededeboshata robo popo siatededebosai rededebosaka bayadalaba rededebosetea yaterebosokotodorobosa sinalegrebo ezigen sobumba lebori talia rebostelea iria telebrosse telebrecosaya lete di borosse delibrechetea umasuiebra voie che delebrosche rimadosse de vaia rababosaya rebosso todereri rabassa siabangusela bring them oh God in Jesus name usinikeza Father the wisdom yomalanda labekon that we will speak a word in season to revive them. I'm a soldier gitalakhegile mpini I'm a soldier gitalakhegile siyababiza labekona ngegama likaJesu siyabalanda ngegama likaJesu rebo
Shilamasa, Rebaboshe Keterebasaya, Rende Rebababababosaya, Rabababababosaya, Irababababosaya, Umamarababababosaya, Rende Rebabababosaya, Lalalaboshakalabasaya, Irababababosaya, Siandi Gazelo Gazoga, Babastilibale. We are pressed on every side, but we are not perplexed.